Welcome to Amabenzo to TV. It's the Toyota Cup. Kaizer Chiefs 1, Scotland 0. I'm joined by Fema Pradika Mabano Puma Gopi. Igama lami ngumfundo mfethu ngiphuma eMpumalanga from Thorwane branch. Game ubone kanjani baba wami? Hayi mnandi ube Sundowns. Sundowns. Somfake ephaketheni league leso mfake ephaketheni manje. Mnandi kakhulu. Yabo kule game amakhaphu manje. Asibuya nawo manje. Ngizothatha amakhaphu ayingaki this season? Sibuya nawo simple. Ngizothatha amapha amakhaphu. Manje. Makosi ngizothatha yonke into. Makosi, lizoyingani TN18 na. Sundowns kule game sesifake ephaketheni. Abagijima abafana. Man of the match. Chislet udlalile bafana namleka phakathi Chislet is quality. Thank you baba wami. Kamna ki video. Yes.